Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Kuphi nakuphi umuntu la ekhona khona, use-South Africa, usemazweni angaphandle, noma ngabe kuphi. Wonke umuntu osibukelayo njengamanje la ekhona khona, siyambingelela. Uyanibingelela uDr. Spikili lapha enikhona, bafowethu nodadewethu. Siyanibingelela kuyo le channel futhi kaDr. Spikili. Sinibingelela futhi sikhona la kaMhlaba Uyalingana. Lapho kuyikhona khona la uDr. Spikili adabuka khona futhi nala asebenzela khona umsebenzi wesintu. Cha ke ngaphandle kokugeqa amagula ngiyovela nje ngihlale endabeni. Ngaphandle kokuthemeleza. Namuhla ke ngikhona la angihambi ngedwa ke namhlanje. Nesivakashi sami la enginaso la namhlanje phambi kwenu kubantu abasibukelayo. Udokotela lo okuthiwa uMathenyoka. Udokotela okuthiwa uMathenyoka. Niyozwa kuye ukuthi uMathenyoka lona udabukaphi nezwe la dabuka khona njengoba yena la kaMhlaba Uyalingana kaDr. Spikili. Nami ngithe ngithuka nje ngabona hawo. Nakho sengivakashela namhlanje la ekhaya kwaDr. Spikili. Cha ke ngaphandle kokugeqa amagula baba asike siphose kuwena intambo ubingelela isizwe. Awu angibonga khehla lami ngibonge emkhulu. Ngibonge ithuba. Cha ke mina lo nimbonayo ke balaleli nababukeli ezweni lonke nje jikelele la nikhona. Enhla nasezantsi eningizimu nasenyatha empuma nasentshona emagumbini nje amane omhlaba la kufike nyelela khona lo mbukiso. Cha ke mina ke nguMathenyoka. Isibongo ke ngumthimkhulu le ntabeni zasempangeni. Wesakabiyela obuka isigodwe engisakhele ke ngakhela ufici. Nami ngitheke ake ngifike lapha kumkhulu ngoba nje senginesikhashana ngifikile lapha kumkhulu Spikili. Cha sizohlanganisa ke ngoba phela singamadoda ahlala hlanganisa. Ngakho ke namhlanje ke ngithe hayi cha ngoba kukhona induku eziningi esihlanganisayo ngokuhlukahlukana kwazo. Ngithe kumkhulu cha ke sibe phambi kwababukeli namhlanje nabalandeli bakhe. Kube khona sizothi ukucacisa kancane emkhulu. Ikakhulukazi la ekhaya emkhulu kunenduku ehlanganisayo emkhulu. Iloyo engizofisa ukuthi sithi ukucacisela abalaleli. Ngiyabona futhi bayincoma kakhulu abantu abaningi bayidinga kakhulu le nduku. Mkhulu kunenduku lapha yokuhlonipha lesithuthi. Le nduku mkhulu mangizwa kuthiwa izingene kukhona into ekuthiwa isikhwehlela sebhokisi. Makuthiwa ikhona into ekuthiwa isikhwehlela sebhokisi sizocela mkhulu ukuqale nje ngaso ukuqala ukusichazele ukuthi into ekhona into kanjani bese sibeka nje kabanzi ke nangale nduku egala ekhaya iyokuhlonipheka. Yeah, ngikuzwa kahle khehla, ngikuzwa kahle Mathenyoka. Uyabona indaba le nduku yesikhokhela sebhokisi. Ijule kakhulu le nduku nami bengithatha kancane kodwa ngiyabona indlela abantu izinto ezenza kubantu le nduku. Phela vele ke mase ziyangena isikhohlela sebhubesi. Isuke lapho sekujule kakhulu ngoba uyabona lesilwana okuthiwa ibhubesi makuthiwa sikhipha le yanto okuthiwa isikhohlela sa. Yebo. Mayiphuma le yanto iphuma kanzima lapha kuleli bhubesi. Iyabhonga leli bhubesi makuphuma lesikhohlela. Ibhonga ngendlela ukuthi zonke izilwane esuke zikhona lapho eceleni kwalelo bhubesi esuke likhipha lento yalo. Hayi phela ziyabaleka ziyasuka lapho kuleyo ndawo. Uduma ihosha. Uduma ngisho ihosha lapho. Yebo. Okusho ukuthi le nduku mangabe sesi-editha siphakamisa ngeside lesikhohlela sebhubesi. Sekungasabhediwe lapho. Usungasadlala mkhulu. Sekungasadlalwa lapho. So ke ingakho nje inamandla kakhulu. Ingakho uzwa abantu bekhala kangaka ngayo. Bathi hayi le nduku yesikhohlela sebhubesi. Engathi impela idlalo lezi insuku. Kunjalo nje khehla lami.
hayi ngibonge mkhulu okunye ngizofisa ukuzwa mkhulu ukuthi le nduku uma ngabe sihlanganisiwe ilungela abantu abakanjani abangathi bona bangadinga le nduku yesithunzi noma mhlambe kuyakaleleka ukuthi idinga umuntu okanjani noma mhlambe ngokwe-age ukuthi uyamnika umuntu one-age engaka noma mhlambe iku-age engaka. Ngizocela mkhulu ukusinabisele senzele ukuthi uma kukhona abantu abayidingayo le nduku bese bekwazi ukuthi sebenayo indlela yokuthi bazonakhozana kanjani mkhulu. Uyabona le nduku ibaluleke kuyo wonke umuntu, kakhulukazi abantu esuke besebenza. Ngiyalinganisa nje othisha ezikoleni, mhlawumbe uyabona uthisha uthi hayi mhlawumbe mama phambi kwabantwana lapha kushaya isikhathi bangamboni kahle. Abaphathi, abantu abasezikhundleni, cha noma ke nawe uzibona ukuthi mhlawumbe ayi isithunzi sakho uma uthi uyasibheke ebantwini ubone ngathi unokungagculiseki kahle, abantu mhlawumbe bathanda ukuthatha kancane. Iyakwazi ke le nto ukuthi ingenelele lapho ikulekelele. Phela sibe sesiyayisetha ke especially nje mangabe uyindoda. Siyayilungisa ngale ndlela ukuthi phela ube nesithunzi kodwa lesi sikahle. Yebo. Ungagcina usubalekelwa ke naye intombi. Ngoba phela nomama bazobaleka basosana. Makuwukuthi umuntu nje usesigabeni sokuthi usafuna nezintombi. Nazo zingagcina zikubalekela. Umuntu wesifazane makuwukuthi nawe usafuna laba abantu laba izintshebe. Nawe zingagcina zikubalekela lezi izintshebe. Siyakusetha lokho ukuthi lento yakho kube isithunzi lesi sikahle uhlonipheke. Kodwa hayi ukuthi phela ugcina usunesigcwaco. Yebo. Cha, kunalabo abantu okungamele bakubalekele. Makuwukuthi usekuleso sigaba leso sibheka iminyaka yomuntu. Into esihlukanisayo la eminyakeni. Yebo. Ukuthi kusiphi isigaba. Sesigabeni sokuthi kukhona asahamba ukubheka la endleleni mayahamba. Noma hayi usekhulile nje. Just usefuna lento isebenze lapho. Kuye kube kanjalo. Yebo. Hayi sibonga mkhulu noma nizwela ke nanibalaleli nanibabukeli lapha enikhona umkhulu mayichaza ngale nduku yakhe. Okusho ukuthi imukelekile noma ubalo idingayo. Okunye mkhulu esofisa ukuthi umuntu mayidinga mhlambe le nduku kuye kufanele ukuthi ezefike eqathatha phakathi lapha kwamhlabela noma mhlambe ikhona enye indlela okwazi ukuthi wenze ngayo bawuya ngokuthi umuntu usekudinga. Angithi into ebalulekile vele isikhathi esiningi makunento esuke sizokwenza yona la ekhaya kwaNdlovu. Kuye kufanele siqale sikuhlole kuqala. Sikubone ukuthi wena usesimene esinjani, ngabe izinto ziyamukeleka yini la kuwe. Noma amakhambi nje esinto akwazi ukukusebenzela. Ukuze makukhona into mhlambe engahle isiphazamise sikwazi ukuyibona. Siqale simhlole umuntu bese sisuka lapho ke siyasebenza. Okusho ukuthi ke ziyaposeka zona lezi zinto. Ngoba vele izinto seziyashesha esikhathini samanje. Uyakwazi ukuposa izinto ziyofika kumuntu noma ngabe ukuphi. La ekhaya nje sesiyakwazi ukusebenza nabantu abase Cape Town. Yebo abasekude. Sihlezi khona la. Yebo. Izinto manje seziyashesha kusafana nakuqala. Kunjalo. Ukusho ukuthi ke even ngisho ukuhlola siyakhona ukuhlolela umuntu elapho la ekhona khona. Sihlezi khona la. Yebo. Siyakhona ukumbhekela lapha esibukweni sethu la esibheka khona indaba zabantu. Simbhekele indaba zakhe ekude umuntu. Okusho ukuthi uyakwazi umuntu ukuthi simposele le nduku akumele ngabe siyamposela mayenqena ukufika. Yize ke ngikuthanda nami ukuthi abantu ngathi bangafika kimi qathatha. Kuye kube mnandi umuntu uma senimposelana vele naye senazana. Senivele senike senike nabonana nje. Azi nanokuthi ngoba phela kuyenzeka masithi siyakuposela vele sizosho ukuthi akube khona into eyimali oyifakayo. Manje ke uyabona izwe ngoba selibi sekukhona noma chancane lento okuthiwa oma chancane. Yebo izilonakele manje. Lonakele izwe kuziba ukuthi umuntu ethi hayi siqala nje nokuxoxa sesithi nje faka imali. Yebo. Kuyathusa lokho kungcono masowazi nala ekhaya uyazi ukuthi imali mangabe ngifaka iya lapha endaweni so. Yilokho kodwa ke njengami abanye ke cha siyasebenza nje bekude bangakaze bangibone. Ngivele ngibone bangethemba nje. Angazi nami ukuthi yini lenginayo yenza ukuthi bangithemba. Hawu man. Kodwa ke ngibone bengithemba nje abanayo inkinga nokufaka imali. Noma ngabe imali bangakaze bafike la. Shuthi khona abakubonayo ukuthi hayi lo muntu engathi into yakhe iqondile. Yilokho nje. Hayi sibonge kakhulu mkhulu ngokucacisa lolu daba.
Ngiyethemba ke nabalaleli nababukeli lapha abakhona bonke emagumbeni amanomhlaba bayizwa inkulumo kaMkhulu. Okusho ukuthi ke ngamanye amagama ke umuntu uma ukhona kudingayo kumkhulu usengakwazi ukuthi amthinte bexhumane bexoxe ngendlela abaxoxa ngayo. Kodwa ke lokho singakafiki kulokho namhlanje ngizocabanga ukuthi umkhulu bekuyilokho nje besingakhuluma ngakho. Besicela ukuthi abalaleli nabalandeli bephinde besilindele futhi evidweni elandelayo. Kodwa ke singakavali ke mkhulu sizocela ke indlela mhlawumbe abafisa ukuthi beze ama-direction nezinamba lapho tholakala khona ubabeke nje isithombeni ukuze bezokwazi ukuthi nabo bakuthola kanjani babeza lapha ekhaya bafika kanjani. La ekhaya nje mawuza khona uza kwaMhlaba Uyalingana ngabe usuka phi la usuka khona uthi wena uya kwaMhlaba Uyalingana eBhambanana. Okay, mawebhambanana khona istop okuthiwa yiseMathayini la umele ukuthi wehle khona wena eMathayini bangabuza kwaNdlovu yakwaSipikile. Alright, mawuhamba ngemoto yakho futhi ufike ujike eMathayini kodwa if ungenayo into yokuhamba kusuka imoto khona la kwaDr Sipikile ezohamba yokulanda lapho eMathayini lapho wena uyobe ukhona khona. Okay, inamba zikaDr Sipikile zibizeka kanjena 071 106 960 3 071 106 960 3 inamba kaDr Sipikile leyo atholakala kuyo. Bangibekezelela abantu mhlambe mawuthe uyafona wangamthola uDr Sipikile into osukudinga ukuthi uyenze lapho uphinde ufone ngesinye isikhathi ngoba ayini baningi kakhulu, baningi abantu abafonela kule namba, abantu engixhumana nabo nje umhlaba wonke baningi kakhulu ngosuku. Angazi ukuthi bangaka abantu engixhumana nabo ngocingo. Yilokho nje awuningi kakhulu. Ngiyasibonga. Ngiyabonga. Hayi kubonga mina Khehla sibonge. Hayi ababukeli abasibambe ngevideo elandelayo.